Abheda lezinto Barazi. wawazi ukuthi inquza ngeyokudlala into yokuzala. Eyokudlala kanjani? Yokwakha umndeni kanti yokudlala lento uhambe nifenda yonke into lezi lathi futhi. Sangene ni. Alimkhulu nje siyazala ngithi Lento yizala yakhe umndeni ingane zakho kulowo mndeni hayi hamba kukhamisa ngendini. Oh emshadweni. Lathi futhi. Umuntu ayigana umuntu. Phela mkhulu inhlahla ayiseki, inhlahla ayifani. Ayikwazi inhlahla ungafana, ayikwazi udalwe uNkulunkulu akekho umuntu ongazalwa nenhlahla yakhe, akekho. Hawu mkhulu. La emhlabeni akekho. Manje bakhona abantu abangashadile ke mkhulu, shusa ba inhlahla yakafiki. Baphambanisa indlela yokuphila. Uyabona njengoba bengashadi baphambanisa indlela yokuphila. Kanjani mkhulu? Ingani ngiyakutshela phela ukuthi nenzani. Oh sihamba siyafenda nje. Nina. Ungitshele nje uma ukuthiwa nje nakho nje uba kufanele ugane kwakho imali. Wena uhamba ulala namadoda. Sokufuneka kube nembuzi yokugeza izandla zamadoda bekuphatha. Oh. Hey. Hayi, manyala la. Shusi impela sigcina singashadanga ke mkhulu mekunjani. Wena yekelo kwakho. Wena uzele kumuntu oyedwa. Ngisho phela nabanye abantu bazongibheka wena unenhlahla. Uzale kumuntu oyedwa ke. Inhlahla uyibulale wena ke nyoko yoba intandane uzofa. Ngoba nibele ngalezi inqusa zenu. Ayithethulu man. Yazi nihambe nidlala nje nikhamsisa indunu ngumala eyenze lutho. Ayibonanga nandoda inqusa kodwa yona egangwa ngayo. Gangwa. Hawu, bloody shit man.